Ngiyabingelela bazalwane kwelihle igama lomfeli wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sithatha leli thuba siyabonga kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu ngethuba elihle kangaka ukuba siphinde futhi sizohlephula izwi lenkosi sikhuluma indaba ezinhle zombuso kaNkulunkulu, kuhlanjululwa kungcweliswa ibandla. Siyambonga uNkulunkulu ngomsa wakhe osidekelele itafula. Silisebenzise leli thuba bazalwane lokudla isikhathi sisekhona. Ngicela sizeke no-part 2 manje ngaphansi kwesihloko sokuthi uqala kanjani uhambo lwakho nenkosi uJesu Kristu. Uhambo lokudela konke. Izinto ezibalekile kakhulu. Mawudela konke uqala ngokukholwa u-part 1 sisho njalo, that is faith. Number 2 ukuzidela. Ngicela nithandazele bazane lento. Ngiyayisho yona kodwa ulimi lwami alikwazi ukuyiphimisela. But ngiyayizwa into kumoya wami ukuthi ijule kanjani lento. Uma singaqonda indaba yefaith, siqonde ukuzidela, uzidele nje, uyidele ngempela. Siqonde ukuyidela ukuthi usho uthini. Umphumela walokho ayikho into engakubamba. Ayikho into engakuthiya, ayikho into engakubuyisela emuva. Uma ubambe lento yokuhamba ngokukholwa, yokuphila ngokukholwa. Because ayikho into ezokudonsa left or right. Because yonke into yakho wena uhamba ngokukholwa. Whatever situation eqhamukayo uyakholwa. Yonke into edingayo uyakholwa ukuthi ikhona. Ngiyacela uMoya oNgcwele ayambule lento bazalwane egameni likaJesu emoyeni wenu. Sihamba ngokukholwa. Umoya oNgcwele akambule ukuyidela ukuthi kusho uthini. Uma sizozidela ngempela bazalwane, sizidele. Kusho uthini ukuthi siyayidela. Uma ungabe uyidela uyikhohlwa kuphela ngawe, ayikho into uSathane angakubamba ngayo. Ngoba ngisho ukuthi ufika noma yini eyisilingo, ifika kumuntu ofile maqonda nayo yonke into yalelizwe ngenxa yokuthi uthatha isinqumo sokuthi uyayidela. Okay, ake sifunde futhi bazalwane uLuka 14 from verse 28. Ngokuba ngumuphi kini othi efuna ukwakha umbhoshongo angaqali ahlale phansi abale izindleko ukuthi unakho okuqeda na. Funa ukuthi esebeke isisekelo engenamandla okuqeda. Bonke abakubonayo baqale ukumhleka. Bathi lo muntu waqala ukwakha kabanga namandla okuqeda. Noma yiphi inkosi eya kwenye inkosi ukuhlaselana nayo engaqali ihlale phansi ihlole ukuba inamandla yini ukuhlangabezana ngezinkulungwane eziyishumi naleyo eza kuyo inezinkulungwane ezingama-20 na. Kepha uma kungenzeke ingathi isekude leyo ithuma amanxusa icele okokuthula. Kunjalo-ke yilona lo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe ngumfundi wami. Usawoti uyinto enhle, kepha usawoti uma usadedumele uyakuhlaziwa ngani na. Akasafanele namhlabathi namquba, uyalahlwa nje ngaphandle onezindlebe zokuzwa makezwe. Okay bazalwane, inkosi uJesu lana yenza isibonelo sokuthi uma ngabe umuntu akha uqala alokhuze kuqala akhakulethe indleko ukuthi uzoqeda indla yakhayo. Uma ngabe ehluleka ukuqeda indla yakhayo, uma ngabe eqala ukwakha uzokwazi ukuqeda. Mabe ehluleka ukuqeda uzohlekwa ngabantu ukuthi uqalile wahluleka phakathi. Then nenkosi ezoyimpini iya nga-10,000 against 20,000 kwabantu kwamasosha. Izokwazi ukunqoba. Ithumele isicelo sokuthula kungakaqali impi. Ungathi uthi waqala ukulwa kanti uzohluleka endleleni. Lana inkosi uJesu ngendlela engizwa ngayo. Ayisho la inkosi uJesu ukuthi uma ngabe uzwa indaba yokudela konke ufuna uqala uhlale ucalculate. Bese uthi hayi ngi-right
ngizohluleka nokuhamba lolu hambo, ngeke ngize ngiyeke umsebenzi wami, ngeke ngize ngiyeke isikole, ngeke ngize ngishiye umndeni wami. Ngirathi ngisindisiwe nje ngizoya ekhaya esiZulwini. Ngeke ngize ngifane mina nobaba uSibili, ngeke ngize ngidele abantu bakithi, ngeke ngize ngidele umsebenzi wami, ngeke ngize ngidele ibhizinisi yami. Kulungile kwabo lokho, mina mangicalculate ngizohluleka endleleni, ngcono ngihlala ngikhona. Inkosi uJesu yayingasho lokho bazalwane. Ngicela uyicacisa loo nto la ku-part 2. Inkosi uJesu yayingasho ukuthi mawuhlala phansi ucalculate bese uyabona ukuthi hayi uzohluleka, still usene-right ukuthi uhlale phansi uqhubeke nokusindiswa nje usindiswe. Engasho lokho. Eyisho uthini kanti? Inkosi uJesu lana ivula umqondo wokubaluleka kokuthi uma ngabe usindiswa, ukusindiswa kuyinto eyodwa nokuthi mawusindiswa ulandela uJesu uba ngumfundi kaJesu, akuhlukani. So mawusindiswa nje uJesu lana usivula umqondo ukuthi yini engasenza ukuthi siqhubeke sisindiswe sibe ngabafundi bakaJesu, singabuyeli emuva. Sikhuluma nje ukusindiswa, hayi ngokudala konke. Sikhuluma nje ukusindiswa ukuthi uma usindiswa uphenduka, kufanele ube umfundi kaJesu, uba ngumfundi kaJesu. Uma ngabe uzoba umfundi kaJesu, ufunda kuJesu, impilo yakho yonke uyinikele kuJesu, kusho ukuthi uhlukene nakho konke okunye, udele konke okunye. Yini-ke engenza ukuthi ungakwazi ukuba umfundi kaJesu? Yini engakwenza ukuthi uhluleke ukuba umfundi kaJesu? UJesu uzama ukusinikeza ama-qualifications ukuthi ukuba umfundi wakhe, ukuba umfundi kaJesu, ukuze uqale uqhubeke uqede, uze ufike ekhaya ezulwini, ungumfundi kaJesu, ufunda kuJesu, uphinde futhi ube umsebenzi kaJesu, usufundile usebenzela inkosi uJesu. Into ezokwenza ukuthi uqale uhambo lwakho lokukholwa, ulandele uJesu Kristu, ukhonza uNkulunkulu ophila ngoJesu Kristu, into ezokwenza ukuthi ukwazi ukuqeda ibanga lakho. uJesu wayeveza lokho ukuthi hlala phansi ucalculate, then ukucalculate kusho ukuthi uyabeka la abantu ababalekile empilweni yakho, ubeka izinto ezibalekile izintathu igaba uJesu ayibalile la. Ubale abantu bakini, okay? Ake sifunde lapha ngasehla kancane nje, uverse 25. Kwakuhamba naye izixuku eziningi, waphenduka wathi kuzo, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, yebo nokuphila kwakhe, angeke ngumfundi wami. Okay, isigaba sokuqala, uma umuntu eza kimi engamzondi uyise nonina nomkakhe nabantwana nabafowabo nodadewabo, isigaba sokuqala leso. Uyacalculate manje ukuthi okay, napa abantu ababalekile, igroup, icategory yokuqala ilabantu abangama-close relatives, abayinyama yami, abayigazi lami. Okay, labo bantu labo, ngisho ama-siblings wakho, abazali bakho, iy'ngane zakho, unkosikazi wakho, labo bantu they are very very special and important empilweni yakho. Kufuneka uqale ubadele, bese kuthi isigaba sesibili uzidele wena uqobo. Then isigaba sesithathu, nalowo ongathwala isiphambano sakhe. Icategory esithathu le, nalowo ongathwala isiphambano sakhe, umuntu ongavumi ukuthi athukwe, adelelwe, ahlushwe, achwenswe ngenxa kaJesu Kristu on daily basis. Zonke insuku uphilele nje ukuhlekwa ngabantu, uphwele uchwenswa ngabantu, ukuthi wena uhambe ngomgudu, ngeroutine yabo yokuphila, yokuthi bayazi ukuthi umukelekile, unormal ma uphila ngalesi standard, uphila ngale ndlela. Wena uphila ngendlela ehlukile, ulandela uJesu abangamboni, abangamanzi, ufundiswa uMoya oNgcwele abangamukeli, abangamazi, ufunda usebenzela umbuso kaNkulunkulu abangawazi. Yabo, impilo yakhe strange insuku zonke kulaba bantu. So uyinhlekisa, uyinto yokuhlekwa insuku zonke, uyinto yokubuyela phansi, uyihlaya, uyisaga phakathi kwabo insuku zonke. Kumele ubuthwale uphathe leso siphambano every day. Uma ungafinyelelanga ukuthi uyicabange loo nto, uyidele, into uyayicabanga bese uthatha isinqumo sayo ukuthi no, ngiyaqhubeka nokuhamba nenkosi uJesu, ngoba kahle hle ngiyisoni uma ngaphenduki, nginganikeli impilo yami kuJesu, ngavuma uJesu abe inkosi, ngiyesihogweni. So-ke ngiyavuma ukulahlekelwa yikho konke,
ulahlekelwa umndeni wami, abazali, abantwana, unkosikazi, umyeni, ama-siblings ami, ngiyavuma ukulahlekelwa yimi uqobo, lahlekelwe impilo yami, konke okwenzuzo kimi, okunganginikeza udumo, ukunginikeza igama, ukunginikeza ama-connections, ukunginikeza abantu engizothi uma kuthiwa ngiya-connecta nabo impilo yami ibe right, yabona, inginikeza ama-friends, yabona, business partners, ngiyalahlekelwa yilokho. Bese futhi-ke ngizolahlekelwa i-dignity, isithunzi, ngizolahlekelwa i-honor, ukonarishwa, kodwa ngizothwala ihlazo, ukuthuka, ukudelela, ukubukelwa phansi zonke iy'nsuku. Isigaba sesithathu. So uJesu-ke uthi-ke lana-ke, right, lezo zinto umuntu uma ehluleka ukuzidela angebe umfundi wami. So uma ungathanga uhlala phansi wasindiswa, uma uqeda ukusindiswa wafundiswa lezi zinto, watshelwa lezi zinto ukuthi lolu hambo oluqalayo lokusindiswa, yabona, ngenza ukuthi abantu bathi hayi khona manje ivangeli liqhamukile lana, ivangeli lokudela konke kuyeka imisebenzi nani nani, bazalwane, kwasekuqaleni kwakushunyelwa ivangeli eliwafu, lalingaphelele ivangeli, yabona, ivangeli lalishunyayelwe limixiwe. Njengamanje uNkulunkulu uyaqondisa, uya-align, usibuyisela kwivangeli gelekeqe. Ivangeli ukuthi uma ukholwa inkosi uJesu kumele ube umfundi kaJesu, ufundiswe uJesu, then uqonde izinto ezithile, wazi izinto ezithile zombuso kaNkulunkulu, then usuyaqala nawe usuyasebenza, umoya ongcwele uyakusebenzisa, usenikeza isiphiwo, uyasebenza umbuso kaNkulunkulu, ubhizi insuku zonke, but impilo oyiphilayo ihlukene nempilo yalelizwe ngokupheleleyo. Nanso-ke ivangeli uJesu alishiya nabapostoli abalishiya sebeqedile umsebenzi wabo emhlabeni. Lena likhona njengamanje ukuthi hayi fundani, hambani ey'koleni, hambani emsebenzini, funani amabhizinisi, siyabusa, prosperity. Khona abantu abathi basindisiwe athi angishumayele mina i-prosperity. Kodwa ngicela ukutshela ukuthi uma upromotha, u-encourager indaba yokufunda nokuthola imisebenzi, uthandazela abantu bathola imisebenzi, bathola amabhizinisi, ukhuluma nge-prosperity lapho. Ngoba into yenyama le, into yezwe, ukhonza uNkulunkulu okuthiwa umaterialism. Abo-check-a lelo gama ku-dictionary. So manje bazalwane, kuyalungiswa, kuyarestorishwa, kubuyiselwa kulokho kade kuyikhona ekuqaleni. Ikuphi kade kuyikhona ekuqaleni? UJesu wathi kuMatthew 28 from verse 18 to 20, hambani nenze sizwe zonke abafundi, nibabhabhadise egameni likayise elendodana likamoya ongcwele, nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho. Siyokwenza abafundi bakabani? BakaJesu. Zonke izizwe ezinemfundo yazo, izizwe ezinemsebenzi yazo, semabhizinisi, simshumayeza uJesu Kristu, simshumayeza ukuphenduka, simshumayeza ukuzani abone izono zakhe umuntu aphenduke. Lowo muntu lo ukholwa uJesu, evuma uJesu, emukela uJesu, ezalwa kabusha, then lowo muntu uyasindiswa. Ukusindiswa umfundi kabanzi, semele afunde ukuthi laba bamhlalise phansi zonke iy'nsuku. Manje usefunda kuJesu, ufunda yombuso kaNkulunkulu nsuku zonke, then-ke phela ngoba manje awusaye emsebenzini ebhizinisini, usuthole impilo entsha yombuso kaNkulunkulu, ufunda ngoJesu Kristu. So-ke manje uma ungayidelanga lezi zinto lezi angeke ube umfundi kaJesu. It means-ke kusho ukuthi abantu abaningi basindisiwe kodwa bafika kaJesu. So kusho ukuthi insindiso-ke leyo-ke i-deception yonke leyo. Ngezwi likaNkulunkulu ukuthi uJesu nazi into ayifundisile. Wayengasho uJesu ukuthi umuntu uma besikhalculate ukuthi indlu uzoyiqeda yini, then uma ebotha uzoyiqeda ahlale phansi. Wayengasho uJesu ukuthi hayi qhubeka usindisiwe ungadeli konke. No. Sikutholaphi lokho? Sikuthola lapha verse 33. Kanjalo-ke yilo nalowo kini. Malithi iBhayibheli yilo nalowo, igama elithi yilo nalowo lisho ukuthi umncane, omdala, omkhulu, ucebile, ohlonishwayo, ongahlonishwa, oyintandane, omfelokazi, omfelwa, ovela emndenini o-rich, ovela emndenini ophuwa, ofunde kakhulu, ongafundi kakhulu, yilowo nalowo. Yabona? Onjani? Yilowo. Kanjalo-ke nakunina, yilo nalowo kini, ongavalelisi nakho konke anakho, angebe ngumfundi wami. Kusho uJesu, isholo yena lana. So it means uqala uhambo nenkosi uJesu kumele uvalelise kuyo yonke lempilo asayibala lapha verse 25 verse 26. Kumele uvalelise, then uzokwazi ukuhamba ube umfundi kaJesu. Basindisiwe abantu, but into ebabambezele
ukusindiswa kwabo kungacaci, kungayi phambili, bangakhuli ekusindisweni, yilaba bantu ngoba labo bantu abasindisiwe uyabathanda. So uma benza izinto eziphambana nentando kaNkulunkulu ulalela bona ulalela uJesu. So uma befunda izinto zabo bakholelwa emfundweni yalelizwe ukuze ikusasa lengane libe lihle, bakholelwa ekutheni nabo baya-investa mase bephelelwa amandla, wena ususebenza bakufundisile uyobanakekela, ipilifi yabo leyo. So manje uyabalalela unokuthi ulalela uJesu uthi uhambe ngokukholwa nsuku zonke, then umlalela uJesu uthi uyidele. So isigaba sesibili leso uJesu asishilo, isigaba sesibili uJesu uthi kanjalo-ke ilona lo kini ongavalelisi nanko ukhiye. Ukuze ube umfundi kaJesu kumele uvalelise. So mayithi lapha ngasenhla umuntu engakhalkulate ukuthi mangaka amasosha nawo aya nawo empini, inkosi eza kuye izolwa naye mangaka amasosha, then uzohluleka endleleni funa athumele ipeace treaty, incwadi yesivumelwano yokuthula bengakaqali impi. uJesu akasho lana ukuthi hlala phansi ungasindi, uqhubeke nokusindisa kodwa ungadeli konke. No, ukubeka clear nje uJesu ukuthi ukuhamba lolu hambo lokusindiswa udele konke. I mean, yes, udele konke. Uhamba lolu hambo lokusindisa ube umfundi wakhe uJesu, ube umfundi wakhe uJesu nsuku zonke. Kusho ukuthi kumele uvalelise kukho konke onakho. Usho njalo nje, it is a basic standard, yabona, kuwo wonke umuntu nonjani mayefuna nje ukuba umfundi kaJesu, hambe noJesu, kumele avalelise kukho konke anako, kumiselwe wonke umuntu. Hayi ukuthi hayi kumiselwe baba usibuya kumiselwe bani, mina nginokholo okuncane ubani nokholo okukhulu. There is no such a thing. Wonke umuntu kumele ukuthi mayiqala uhambo lwakhe nenkosi uJesu umfundi kaJesu kumele avalelise kukho konke anakho, njengoverse 33 usho nje. Right, umuntu usindisiwe-ke. Nanso-ke uJesu esinye isixwayiso esibekayo, uverse 34, usawoti uyinto enhle, umzalwane, ukuba umzalwane kuyinto enhle. Okay, lithi iBhayibheli uJesu lapha na kuMatthew 15, Matthew 5, ngicatha uqala kuverse 13, uzoyithola indaba lapho uJesu efundisa khona ukuthi nina ningusawoti wezwe. Right, usho ukuthi umuntu osindisiwe ovuma uJesu wakholwa inkosi uJesu usawoti wezwe. Ithi-ke inkosi uJesu usawoti uyinto enhle, ukuba mzalwane kuyinto enhle, kepha uma usawoti edumele, alright, uma umzalwane engatheli ithelo, uma umzalwane ukukholwa kwakhe kungenayo impact empilweni yakhe nempilweni zabanye abantu, right, usawoti onjani lowo odumele? Uyakulahlwa, uyakuhlaziwa ngani na? Yini ozowenza ukuthi lo sawoti ubuyise ubusawoti bawo? Verse 35, akasafanele namhlabathi namquba. So lo mzalwane ayisekho into ayinzuzo ngayo, akasasizi ngalutho umzalwane, uthi usindisiwe nje kodwa akadilanga konke, avalisanga konke, akekho productive embusweni kaNkulunkulu. So embusweni kaNkulunkulu ufana nosawoti ophelele ubusawoti, then asafanele lutho, uyakulahlwa nje ngaphandle, onezindlebe makezwe. Kusho ukuthi umzalwane ongafuni ukuvalelisa kukho konke anakho, ukuvalelisa kukho konke onakho, abantu bonke, impilo yakho eyinzuzo kuwe yokuphila kahle kulelizwe, materially, physically, then uyavalelisa kukho konke. Bese uthatha isiphambano semihla ngemihla, uthathe ukuthuka nokuhlushwa nokuzondwa ngenxa kaJesu Kristu, ukhulunywa kabi ukuthi ulandela uJesu, ubhuqwe, bakubhuqa abantu behlekisa ngawe, bekwenza ihlaya. Uma ungathathi uvalelise konke onakho, uthathe leso siphambano imihla ngemihla, umzalwane ongenawo usawoti, ngeke ube nobusawoti kuwe uma ngabe ungavalelisile kukho konke onakho. Basically uJesu wayisho lokho. So ubusawoti bomzalwane ukuba valelise kukho konke anakho, then abantu bese beyaqala bamhleka, bamzonde, benze konke, but isiphambano leso semihla ngemihla asithwale. Then-ke leyo nto-ke iyona eyenza ukuthi umzalwane abe nobusawoti, ngoba iyamveza uJesu Kristu ophilayo, iyamveza uNkulunkulu ophilayo, iyamveza umoya oyingcwele kaNkulunkulu, umoya oyingcwele kaKristu Jesu. Then lo muntu lowo impilo yakhe iveza impilo yombuso kaNkulunkulu, ngoba kuyacaca ukuthi uvalelisile ngapha akaphili ngendlela abanye abaphila ngayo.
then uhamba ngempilo entsha. Leyo mpilo entsha ngenkathi ehlushwa uyafundiswa njengoba umfundi kaJesu ukuthi uyifika kanjani izipho ezinamazwi eza kuwe. Mayithi uJesu nibathandazele bonke abanizingelayo, abanizondayo nibathande, ningabusile kubi. So unendlela wena owenza ngayo uma abantu benza kabi kuwe, nendlela wenza ngayo uwumntwana kaNkulunkulu. Then-ke ubusawuti-ke bomzalwane bulapho-ke. Okay, kule video-ke bazalwane ngicela ukuthi ngi-ede-ke lana egameni likaJesu. AmaHebheru chapter 4. AmaHebheru chapter 4 right to verse 12. Ngokuba izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla, libukhali kunezinkemba zonke ezisika nhlangothi zombili, lihlaba kuze kwahlukaniswe umphefumulo nomoya, amalungu nomkanja, lahlulela imicabango nezizindlo zenhliziyo, futhi akukho nto edaliweyo engabonakali phambi kwakhe, kepha konke kwambuliwe kusobala emehlweni akhe, esiyakuzilanda ngakho. Right? Ngifuna uku-eda lokhu-ke ku-part 2. U-part 2 ngi-eda lento ethi nazi izinto eziwu-8 uma ngabe uqala uhambo lwakho ngokukholwa nokuzidela, then nansi into oyenzayo, ufunda izwi likaNkulunkulu nsuku zonke, udlinze ngalo, ufakaze ngalo. Izwi likaNkulunkulu linguJesu Kristu. Njengoba sifunde lapha kumaHebheru chapter 4 ithi izwi likaNkulunkulu liphile, linamandla, akukho okufihliwe kulo. Noma yini esiyenzayo sisazoyilanda phambi kwesihlalo sokwahlulela. So izwi likaNkulunkulu liphilile, linamandla. So siyafunda nsuku zonke, sidlinze ngalo, then sifakaze ngalo ngoba linguJesu Kristu, liyikuphila kwethu, liyisinkwa sethu. Then siyaliphila, siyalenza, we obey the word. Ithi inkosi uJesu, ngithi uLuka chapter 6 verse 62, ningibizelani nithi inkosi inkosi, ningakwenze ngikushoyo. Mase silizwile, sesifundisiwe ngoba singabafundi bakaJesu nsuku zonke, siyalenza, we obey the word of God, we live the word of God, siyaliphila izwi likaNkulunkulu nsuku zonke. That is number 4. Siyathandaza nsuku zonke. Number 5, ngekhathi zonke. Akhona amavesi asho njalo ukuthi pray always. Mafunda uLuka chapter 18 from verse 1, uJesu ukhuthaza lapho ukuthi khulekani ningaphezi. Ngicathi nabase Ephesians chapter 6 lapha kwa verse 17-18 ukuthi nikhuleka njalo ngesikhathi zonke, nikhulekile izimo zonke. Maningi amavesi asho akhuthaza indaba yomkhuleko. Umzalwane uyathandaza always, thandazela izimo zonke ngekhathi zonke. Number 7, uyazila ukudla, liphela ivi ungazileli ukudla. Right? Number 6. Okay, number 5, number 6, number 7, uyahlangana nabazalwane abakhuluma ilanguage eyodwa, ozothi mawulalele bekhuluma kube khona into uNkulunkulu ayidayo empilweni yakho, ukhulu, uyakhula. Inkathi njalo ukudeka ulwazi olusha kuwe, uNkulunkulu ukunikeza isambulo, then uyakhula, you fellowship with those people. Njengamanje ngiyazi sekunzima ukuthola abantu because kwandele ivangeli lithi lokweduka, ivangeli lenkole, ivangeli lemsebenzi, ivangeli prosperity, ukuthi abantu kufanele ivangeli bright future, ivangeli kaSathane, ivangeli lamadimoni. Leli leqiniso lenkosi uJesu gelekeqe lokudela konke nokuyidela ukuhamba ngokholo, selingcosana kakhulu, likhona lona emhlabeni. Mhlambe ngaba nzima kwethu uthola abantu abanjalo ozofika kuyona. Ingakho uNkulunkulu engicindezela ukuthi-ke ngivulele ethi sizofundisa uma uhleli ubuka, ungagcini ukuthi uhlale nje phela ubuke uthi makuthiwa ku-YouTube uyivalele nge-YouTube ayirespond nani, ube nayo information eceleni. Isikhathi uhleli phansi ulalela lama-teachings, funda uzalwane aba uhlobo lodwa nawe kulesi sinqumo osithathile nohambo osuluthathile. That is fellowship with abakholwa njengawe. 4, number 8, fellowship with the Holy Spirit. Hlanganyela ukudla. Uma wenza number 1 ufundiswa udla zonke, mafunda uJoshua chapter 1 ngithi verse 8, kodwa umthetho ingasuka emlweni wakho. Then ufakaza ngalezwi kaNkulunkulu kaJesu, usho ukuthi uyakhuluma
whatever uyifundile ezwini ushare yona kubantu uthi hey kade ngifunda izwi kaNkulunkulu langisiza lana la kade ngibhekene nesimo izwi kaNkulunkulu langiduduza langinikeza balokho you speak it out seduze nawe, right? Uyaliphila izwi kaNkulunkulu manje uNkulunkulu lokho akakufuni uyaliyeka lokho uNkulunkulu angakufuni lokhu uyakwenza lokho uNkulunkulu akuthandayo zonke izinsuku 5 uthandaza ngekhathi zonke udla ehlisa mhlambe kanye ngeviki uyazila ukudla then uthandaza egameni kaJesu. Number 7 uyahlangana nabazalwane mabe ngekho around wena iyona le channel ifundisa nje izwi kaNkulunkulu ifundisa umbuso kaNkulunkulu kuphela yabona ihlaziya izwi kaNkulunkulu then kwamphula izwi kaNkulunkulu kuphela. You can make a very good fellowship nathi njengoba sikhuluma kule channel nabazalwane nabafakazayo. That's number 7, good fellowship with abazalwane who are spirit filled abakholelwa ezwini kaNkulunkulu lodwa. Number 8, ugcina ubudlelwane nomoya ongcwele esengibalile then kanjani uzoba nomoya ongcwele ngekhathi zonke ngoba enkathi ufunda izwi kaNkulunkulu liyageza uJohn chapter 15 from verse 1 mhlawumbe uzothola lapho verse 2 verse 3 senihlanzekile nina ngezwi sengilikhulume kini. Every time ufunda izwi kaNkulunkulu khona uyagezeka khona into exebukayo kuwena esukayo kuwe khona umoya ongcwele usukayo kuwe ngisho ukuthi uyagula uhlaselekile kuyasuka yabona ngisho kuthiwa khona ubuhlungu linza izwi kaNkulunkulu liyageza liyahlambulula. So ukuhlambuluka kwakho kusho ubangcwele ngoba umoya ongcwele ungcwele kumele sibe ngcwele ukuze eyodwa sibe nenhlangano sibe munye sibe united no Holy Spirit kufuneka sibe ngcwele then umoya ongcwele ubanye yakhe siba into eyodwa ngenxa ukuthi siyinto singcwele. So ke izwi kaNkulunkulu liyasingcwelisa lesihlambulula ukudlisa ngalo imicabango yethu ayingcoliswe nezinto zenyama so sigcineka singcwele then ukufakaza ukuzila ukudla ukuhlala nabazalwane befakaza bekhuluma izwi kaNkulunkulu kuyakungcwelisa kuyahlambulula then uba ne-good fellowship with the Holy Spirit. Bengifuna uku-eda lokho kule part kule part 2 bazalwane egameni lenkosi ethu uJesu ukuthi uma uqala uhambo lwakho nenkosi uJesu ukholwa uphenduka usindisa uvuma izono then udela konke okwezwe uyazidela bese uphila ngokukholwa. Ukholwa kuyini ukukholwa ngibonakala ngani ukuthi ngiyakholwa ikhona enye ilokhuzana ivideo enomama uNcwane noSipho Sibiya la umama uNcwane ekhuluma khona u16 seconds echaza khona ukuthi kuyini ukukholwa uyifunde lokho uyirevise uyibuke leyo video ichaza kamnandi kabi so that izokwazi ukuthi uunderstand ukuthi yabo ukuthi uhamba ngokholwa phela ngokholwa wenzani umthokozi kanjani uNkulunkulu yini ngamthokozi uNkulunkulu ubani athokoza ngayo umuntu onjani athokoza ngayo. Ngiyacela ukuthi kuyo le channel hamba ocheka leyo i16 minutes nomama uNcwane noThando noSipho Sibiya. So ke ngiyabonga ke bazalwane egameni likaJesu ngiyaqinisekisa ke ngikhuluma mina ngiyafaka 1998 usungabala ukuthi simngaki iminyaka njengoba ku2025 March isimngaki iminyaka ngisindisiwe then ngidele konke ngoba sengivulelwe ngoba ngathola nami ivangeli elingaphelele ivangeli lokweduka elithi fundani fundani ukuze niphumelele nikwazi ukuphila. So kusho ukuthi kunakwe inyama but uNkulunkulu angenzela umusa ngokubizo lwakhe angibiza ngani mhlawumbe ngibuyisa uNkulunkulu wangirestoration wangi-aligna but nginesiqiniseko into engigcinile kusukela 1998 kuze kube manje futhi ezongigcina kuze fike inkosi uJesu ilokhu ukuthi ilokhu engikushotsha manje ngikufaza kule video konke kuphelele ikhona okungenza ukuthi ngikwazi ukuma kuze kubeka lokhu futhi okuzongisiza ngomusa kaNkulunkulu kuze kufike inkosi yami uJesu Kristu and ngiyambonga umoya ongcwele ngoba uyangikhulisa ngiyazizwa ngiyakhula usuku nosuku egameni likaJesu. Inkosi yomusa sibusise ke mawenze uzohamba ukuhamba kuhle uzihlukanisele inkosi uJesu ungumfundi kaJesu ngegama lenkosi ethu uJesu.